Baliphulile baliqeda baba. Baliphulile baliqeda ngempela la baba. Ilona nalona. Naloya naloya. Ngilimalile othande nakusalanga ngishitha. Ngilimalile baba. Awu. Nyanda emkhonto. Yebo Ndumiso njani? Ngiyaphila. Nyanda emkhonto. Ungixolele ngokuthi ngifike sengiyifu njengathi ngilethe ikhokhula. Sekuyikho nje ukuthi kunodatshana ngifisa simdlalo oqokweni mina nawe. Wakhula ke bonokho. Tabana ntolo okhuluma ngalo. Emsizweni engemngake nje eyadlula bengidunguza oswini ebumnyameni uqobo. Ebumnyameni bokuba nenhliziyo engenalo uthando. Kepha ngithe mangiphakamisa amehlo nemidlizo yenhliziyo yami ngabona wena. Inkanyezi yokusa. Ekhanyisa khanye ba. Ngokuvunyelwa izincomo zabakhapheyana. Ngibese ngithi ngithathele isinqumo sokuthi ngizokwazisa ukuthi la engizala khona uthando luwumthetho. Sibonakalisa ngezenzo. Kanti ke nokugcina umthetho kuwusiko njengokushisa impepho emsamo. Ngiyakuzwa. Uzongikhulumela imbudane kanti. Ngijahile mina. Ngibe ngisacela ukuhamba webhuti. Awume kancane kamacingwane awume kancane. Buka phela kamacingwane. Njengoba uthi udaba lami nawe singabuye sikhontrol la. Engicela kuwena ukuthi wazi ukuthi kodwa ngabe wele emthonjweni entokozo mangabe uwele emagcekeni akho phakathi wayo sengisho kokhondlo phela. Angiqondile ukubambezela nkosazana. Engingakusho nje kuwe njengamanje ukuthi lolu daba awuhambe uyolala phekwami. Mase ngibuya ubuso ungazisa ukuthi uyakuthemba yini lokho engikushoyo. Hayi kanti cha ke abantu akukho daba engizolala phekwalo la. Kunomuntu engivele ngithandana naye konje. Futhi avevusa ke enhlizweni yami. Ngixolela mfowethu. Kanti ucela ungidedeleke ngiqhubeke nendlela yami ngihambe ekhaya. Sengohambile amagumbi ambala kuleli likamthamiya elimagada ahlabayo. Ngahlangana nezinhlobo ngezinhlobo zabantu ngokuhlukahlukana kwabo bebahle ngendlela eyahlukile. Kodwa yami inhliziyo ingiholela kuwena mama. Ngiqala ngawe ukuhlangana nomuntu ophimbo lakhe lifanisa nesweshe samalahle eziko elibaselwe ngamalongo. Ukuthi mangabe ekhuluma noma ngathi ukhuluma into engahambisani nayo. Kodwa ngiyaye ngizwe igazi lami lifudumala. Kube sengathi ngithamela isicelo selanga lasebusika. Angisayiphathi ke imizwa yami. Ivele ibophela inkabe ejobeni lesoka. Maqeda iqhumisa ufusi, kulimeka isivande sothando ngegama lakho. Ngiyazi ukuthi akufanele wethembe umuntu ozokhuluma lamagama engwasho kuwe njengamanje. Kodwa engikwaziyo ukuthi kohlezi kufundeka kumuntu oze ngamagama eqiniso kuwe. Ngiyabonga ukuze uthi lami iphimbo la inqinisa inhliziyo yakho. Kodwa ke ngiyacela lamazwi akho. Ngicela uwagcine labanye, uwasho kwabanye. Ungazami futhi ukungiguqula kulo mqondo engikuwo njengamanje. Mina ngiyabonga. Ngiyakuzwa. Nozipho. Nyanda emkhonto. Ngiyacela mama. Ngiyacela Themba lami. Usuzongidina ke manje Ndumiso. Ngithe ngifuna ukuhamba. Nozipho. Abasendulo kuphela babe negunya noma nelungelo lokuqhakambisa isimilo nala khona okuphimisa nemlomo ngomlomo okuphikisana nemizwa yakho. Ake ngibuze nkosazana. Kuyasinda yini ukuvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami? Akunanhliziyo yashala kanjani. Ngishilo ngathi ukhona ngithandana naye. Ngakho ke khohlwa mina. Cha, khona uyafisa ukukhuluma nami kodwa uyahluleka ukuphendula. Asiyekeke leyo. Phela isiZulu siyasho sithi oseyishayile akakayosi. Kanti noseyosile akakayidli. Kanti oseyidlileke yena udle icala. Inkosazana. Ngizongena kuzobonakala ukuthi leli blwelanga lingana yini noma cha. Kodwa ngifisa ukuthi ukwazi inkosazana ukuthi wena uyizibulo labo bonke abayovela ngami kulomhlaba. Uyizathu segama lethu ubuhle kweyami inhliziyo. Ngicela ukukubamba ngesandla isigxume lesiziba sothando. Sijulile ke nokho. Akukho namunye ofike ekujuleni kwaso.
Ngifisa ukuthi mase sikhulile ngicwala inhloko, ngingenise esibayeni kwethu, ngikuxhawulise kokhondlo, oqwaba, ophakathwayo, ube isibuko sami engiyoyibuka kuso onke amaphutha ami maqede ngalungisa. Ube yidwala lami engiyokwakha kulo umuzi wakwethu, umuzi lowo oyoba u-amen emakhehleni nasezalukazini ezingikhulisile. Ngiyimisele ngokuthi ngikuhloniphe ngalowo wami umzimba, ngikuthande ngenhliziyo yami yonke. Awubakithi, hleka phela themba lami. Hayi, ngiyakuzwa ke Ndumiso. Kodwa ngazi-ke ngiphawule ngithini njengamanje. Ngicela usase ungidedela ngekhaya. Okay. Ngicela ungithese ebhaleni. Ngiyabonga. Hambe kahle. Uhambe kahle nawe. Oh, usuzobuya mfoka baba. Awuhlaliseki lezi insuku, kwenzakalani ngawe mnewethu? Hey mnewethu, kunentokazi lapha esasifunda nayo amabanga phansi. UNozipho Mchunu. Lokhu yagcina nalapho naye. Uthe kuqala leli viki ngabe sengiyambona ke. Emva kokuthi ngimbonile mfoka baba, inhliziyo yami ayideli ukuthi beseduze naye. Hayi yona inhle le ntokazi futhi isiphalaphala. Kanti ke manje uthola yona abuthola umuntu wangempela. Kanti ke futhi ikhona la emakhaya. Ayiphuma phumi kubi ihlalela kubo ngeke ngibonele kuwo. Manje thini iyachitha le ntokazi? Mfoka baba, bengilokhu ngiya nje emfuleni ukuze ngizokwazi ukuyibona le ntokazi, ukuze ngizogculiseka nasemoyeni. Bengakaze ngakhuluma nayo. Okuthe namhlanje ke ngabona ukuthi angithathi isibindi, ngiqunge isibindi kube ukuthi ngiyayikhulumisa. Ngiyazise ngemizwa enginayo ngayo. Manje awusho ke mfuthu Ndumiso kuhambe kanjani? Phela la ekhaya kokhondlakazi laba khona ivaka. Sengabe nje lokho kuqala ngathi thina sizukulwane samanje. Inkulumo ayibanga zimbi kangako mfoka baba Siphakeme. Sekuyikho nje kule ntombi ingiqinisele ikhanda ngokuthi khona umlisa vele sivele sithandana naye. Kodwa ke ngithe sengihlukana nayo ngahlukana nayo sengibona ukuthi kahle kahle yona ithathekile ngaleli ijongo lakaqwabela yimini. Engakutshela khona mina mfowethu ukuthi intombi ithathwe esokeni. Wena nje phikelela khona. Kanti ke futhi akho soka ladla kahle imbangi ekhaya. Yabona nje engakutshena khona mina mfoka baba. Le ntokazi iyogcinela kulawa amagceka la ekhaya. Ingeyami le ntombi. Akugeje. Nakho ke mfoka baba, lokho kuzothemba udeka lama ole jongo lakweni. Hayi, yazi awuthi ngingenela ngaphakathi. Hayi ngiphuze namanzi. Ukamtshela nje ukuthi yini lencumisa ngayo. Phela ngikubona nje lokho ubuye emfuleni nje hayi noma wena. Hawu, kanti akulutho-ke yazi. Akusinto etheni. Ayikho-ke leyo nto. Dadewethu, namuhla bengivinjizele uNdumiso, ndokaqwaba. Wabeka amagama amabili amathathu ucela uthando. Ngichazele indlela angithanda ngayo, nanokuthi ufuna ngivuse umuzwa kuwo. Khulumile nje kuningi. Bungezwe bekhuluma mnandi kanjani. Yokube wakhetha amagama mekhuluma nami. Chine sisoka leyansizwa. Awumeke, ungangitshela ukuthi umnikile ucu. Nakho phela usolokhu umoyizelile kusho ukuthi uchazelile umfana. Angikwazanga ngoba ngimnika ucu. Ngoba kukhona umlisi engivele ngithandana naye. Sobuka kanjani nje senginamasoka amabili. Kodwa khona inhliziyo ithathekile leyo nje saqaba. Tshela mina-ke wena uZipho. Uzoyenza njani yona indaba lo mfana waqaba? Akuyena wonke umfana oshela aqonye.
Usho ukuthi usewulala ngenxa. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa angiboni ukuthi angalunga uma wenza kanjalo. Ngoba lokho kuzoyilimaza nenhliziyo yakho. Ilashisa sengicube nalamanzi njaza amnyama. Hayibo, akusemani yodwa phela ngisenisele. Vele kuba ukudla nje bengeke ize iqale. Nangoke lo mfana kweqapha. Ize ngiyacabanga. Hayi, ngizothika namhlanje. Ngaze ngadelela wena. Akusuka madoda. Kamacingana. Namhlanje angingaqala ngoba nesizulu siyasho phela sithi izinto abayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Cina lihle. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila wendumisa unjani? Hayi. Okwami ukuphila ngikuthola ekuphileni kwakho. Ngaphambi kokuba nje ungigwebe ngokuthi ngaze kanjani ukuthi ngizokuthola la. Kuyakuthiwa phela la khona uthando nendlela ikhona. Nami lokho sengikwenza ngokudansela lo mculo ohlatshelela inhliziyo yami ngokuphinda phinda igama lakho. Indlela wenza ngayo nendlela nje oyiphethe ngayo sekwenze wagxila lapha enhlizweni yami. Hayi, ngiyakuzwa ukushoyo. Ngebhadi ke anginaso isikhathi. Sengishiyile nobe ngihamba naye. Sacela ukuhamba. Mina ngafundisa ukuthi okushiya kulenga inyama yomqayeba kuphela. Ingakho ngiyilapha namhlanje ukuzohlolisisa ukuthi le mbebe engangitshalile la kuwena iyamukeleka yini. Yazi ngiqeda amagama. Hawu, aseqeda yini kamagama ntokazi? Ngoba phela nami lokho engikukhulumayo akukhona ukuthi ngiyakuyela esikoleni. Ngukho esihlahleni senhliziyo yami lese sithele isisoka sothando leqiniso. Kodwa ngempela uthi ngithini mase ungixina kangaka? Angingaqini phela nkosazana. Phela vele ke abanye abantu bayaye bedinga isikhathi sokuthi bekwenze konke asebekuzwile. Ngithi ngikuphi isikhathi sokuthi ukucabangisise kahle sokuzwile. Macingwana. Usuyahamba kahle. Bye wendumisa. Uhambe kahle. Bye. Shasha boy, yazi bengakulindele. Bengithi ngisazohlala nje ngulini. Bese ngizohlala nje ngiyathanda nami wendumisa. Kodwa engikwazi ntombi ukuthi uzomqoma lo mfana ngiyakwazi lokho. Awugcine isimilo kabili. Ngithanda mina abafana ababili ngesikhathi esisodwa. Kubonakala. Yabo mfoka baba. Le ntokazi ngoba ngisho nje mina izogcinela la emagcikeni ala ekhaya. Yabo mhla ngiphinda ngiyibona noma mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Le ntokazi bengithi mangikhuluma nayo ilokhu imamatheke njalo. Bengibona ukuthi iyangithanda. Sekuyikho nje ukuthi angazi ukuthi kushodaphi kwalapho ukuze ngiqome. Kodwa nje engingaqinisekisa mina ukuthi mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Hayi mfoka baba ngiyakuzwa. Ngifisela inhlahla nje. Ngathi ngiyabuka lesasiphalaphala sesiphithizela la ekhaya. Sotatema futhi. Hawu, wasujula kangaka manje mfoka baba. Usuzowafika nakuleli lokuqhethisa. Kodwa futhi intombi ayikavuma ukuthandana nami. Bangathiwa le ntombi igcina ingasangiqomanga sokwenza njani. Hayi ngizwile mina mfoka baba ukuthi intombi ichazekile. Thina nje kumele ihlale sinethemba lokuthi izinto zizohamba kahle. Izawuqoma le ntombi mfowami. Hayi, uma usho kanjalo asithembe. Awu, ngithokozisa inhliziyo yami. Sawubona mama. Awundumisa. Tangamashinga. Awusho ngempela. Yini lekuchaza ngami nje? Singaka intombi endaweni? Hawu mama. Usho ngomngaboni kodwa ukuthi ufanisa nezihlabathi zolwandle. Uyimbali eqhakaza ubusika nehlobo. Uphuma la ngasikothe.
ushaya ngefiga omnyovu. Akwatatali. Ngakubala nje kube kuningi. Yazi phela ukusaka namhlanje ngilale ngikhulelela uthando leqiniso. Kanti konke lokho kuzofezeka. uNkulunkulu uzovela ngithi fu. Ngethemba lamaphupho ami. Uma ngabe ngeke nginele ngokuthola wena. Lokho kuyobe kokubeka ngokusobala ukuthi cha ngiyobe ngingadalelene nothando. Wo. Ibambe lapho mfethu. Yabona ukuphinda phinda nento yodwa. Angiphiwa ngasidalo. Ngicela ungidedele futhi ngihambe mina njengamanje. Macingwane. Nyanda yemkhonto. Ngiyalazi iphutha lami. Ngicela ukuthi ngakubambezeli. Ungaze ungafiki ngesikhathi la uphuthuma khona. Kuhle-ke musho kanjalo. Vele nami bese ngihamba. Usale ke. Nyanda yemkhonto. Kuyaye kuthiwe ukonakala kobisi ukulunga kwamazi. Yabona njengoba sekukanjena ke Dali. Sesingavele sithi nje sithe ngapha ngasemhosheni sike siyobiza abadlwane bakithi. Hawu, kanjalo nje. Kanti ke cha, khulileka. Kuzoba sekuvumeni kwakho phela Dali. Ngingaba nalo mina icebo. Kodwa mangavumanga wena njengethemba lami, igugu lami, umthombo wami ophuza ngingaphinde ngonya. Ngeke kwenzeke. Hayi, khulileka. Ngelinye ilanga ngedala. Ayi wena man, suka. Ayi namhlanje futhi angibona ukuthi izoyenzeka mina into yakho. Ungikhonzele kuleyo nhliziyo yakho ebaleka nothando lwami. Uyajabula. Hamba. Hayi. Yini wamuncisha? Moshile dadewethu. Yini kwenzakaleni? Mawungasho manje ukuthi ngizowazi kanjani? Ngibese Ntombiso ngodala. Empeleni bengamele azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Buka manje usezohlala ethembeni lokuthi uyazi vele ngizomqoma. Tshela mina-ke, yini ungavele umqomele umfana bese uhambe kwalomandla abavele ngiyabona ukuthi awumthanda le ndlela uthanda ngayo Ntombiso. Ngiyafisa ngabe kulula kanjalo mdaka mama. Ish. Angisamthandi vele mina uMandla. Ngamqoma ngingamazi ukuthi umuntu kanjani, ngangazi ukuthi uyile yanhlobo kaPendi. Inkinga yami ngizofika ngithini kuye, ngizomala ngithini? Ngiyabona, ngiyakuzwa masho njalo futhi ngiyazwelana. Tshela mina-ke, inhliziyo yakho iyocindezelana uMandla kuze kube nini. Yini ungavele umqomo Ntombiso oba ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho ifuna yena. Da mama, angazi. Ngaze ngazenza ngaqoma umuntu ngingazi ukuthi uyinhloboni kaPendi ngempela. Ngangitsho ukuthi anganginakekela mina. Buka manje angijabule nje Sidalo, akanalo uthando uMandla. Ngiyakuzwa dadewethu, ake ngiyachitha amanzi, ngiyabonga ngangena endlela. Mana uqale phansi uchazele imputane ozanayo angizwa nje mina. Siphakeme mfoka baba. UNozipho uthuke sengibiza ngodala. Emva kwalapho wavela wabaleka. Ngadideka ukuthi sekwenzakalani. Manje mawubuka yini edala ukuthi lengane ihluleke ukumelana namagama emva kokubiza ngodala. Engicabangayo yikho ukuthi umane wangiqoma noma umane wakhombisa ukuthi uyangithanda. Kodwa isikhathi akayesibekile ukuthi uzongiqoma ngaso singakafiki. Kodwa phela nami ngiyayicabangela ngazi. Sengijabulela khona nje ukuthi sekuvelile ukuthi uyangithanda. Kodwa mina into engiyibukayo mfowethu Ntomiso ukuthi sazomela usebenze kanzima ukuze unele ngane ngokusemthethweni. Ntokazi. Wazwa isilingo mfana. Uzothi nike kimi namhlanje? Sengishoda ngokuzwa kuyona intokazi ukuthi ngabe imuphi lo musho okanye leli ihubo kumele ngiyihubele lona ukuze ikholelwe ile ngoma yami yothando ehubwa inhliziyo yami ngegama layo. Sekumele utshelwe yimi ukuthi kumele uthini kimi. Wakhisha umnqantulo kodwa nomfana kwaqala. Hawu, Nkosazana. Ngithe umnqantulo wakhishwa na? Bengicela ungiphe indlebe kulomzuzwana ngidlulise nawo umlayezo. Empeleni sengiyisithunywa senhliziyo yami. Esingihlupha mihla namalanga ingibuza ngawe. Ubusuku sebuyafana nemini.
ngoba sekuze kuyasa impeke engawayizona. Kusuke kungasiyo inhloso yami, kodwa kusuke kuyingqubuzana kwembono phakathi kwengqondo yami nenhliziyo ngoba yiyona engumahluleli. Selungile kaningi uthando ngaphambilini. Ingqondo ayilithembi uthando, kepha inhliziyo iyafisa ukuthanda umuntu. Ngingeke ngalisebenzisa igama elithi ngiyakuthanda ngoba lelo gama sekuyigama elisetshenziswa uwona wonke umuntu ngenhloso yokuthi befeze inkanuko zabo. Ebese abagiliwe besala bekhihle sikaNandi, sezingisho phela indlovukazi yamaZulu uMakashaka. Ngixolise ngokuthemeleza. Ake ngene odabeni. Yazi abantu ababazi ubuhle belanga eliphuma ezintabeni zaseMpumalanga kanye nokukhazimula kwezinkanyezi esibhakabhakeni. Bakhulunyiswa ukungabazi ubuhle bakho obuthakasela emisebe yelanga mihla namalanga. Okwembali iqhakaza. Ubuhle bakho bungikhanga ngile kude. Buthi angisondele eduze kwami. Ngithi ngiyazama ukukhuluma, ngiphelelwa ngamazwi. Ngize ngifisa sengabe inhliziyo inawa umlomo ukuthi ikwazi ukuyikhulumela. Igonyuluke konke ekuzwayo ngaphakathi ngawe. Sesibaningi siza lapha kuwe sizokhuluma amagama afanayo. Kodwa umehluko uba sekutheni ubani oze kuwe namagama eqiniso. Ngingeke ngithinike ngoba nezulu siyasho sithi akukho sokwalingena sici. Nami ngisengaba nawo awami amaphutha. Yize ngokomcebo ngiyimpofu umntana omuntu, kodwa ngokwenhliziyo ngisiqumama. Ngicebe ngothando leqiniso enginalo ngawo. Uthando enginalo ngawo Nkosazana ngingalifanisa namanzi empophomo. Wona ehla mihla namalanga alinamkhawulo. Ngingeke ngayibeka ngembaba eyokuphetha ukuzoxoxela ngalolu thando lihlabelela inhliziyo yami ngobuhle bakho. Nkosazana, sengiphelele ngamagama. Noma bengazi ukuthi kuyobe kufika isikhathi la sekungekho engingakusho. Kuyobe kufika isikhathi la sengisho khona ukuthi sekuphele khona engizokusho kuwe. Nkosazana, angisazi ukuthi ngithini. Kahle kahle ebengizokucela kuwena sengikucelile. Ukuma endleleni yenjabulo yomzimba wakho. Lokho kuzoyidina inhliziyo maqede emelwe igazi. Umphefumulo bese uqhelelana nenyama. Kepha unginikeza inhliziyo yakho okulangazelela imizwa yakho. Nginesiqiniseko sokuthi lokho kuyokufaka inoni kwasemzimbeni wakho. Angisezwa ke manje. Uthini? Kufanele ungangizwa Nkosazana. Ngoba into esengiyibonayo la kuwena yonke into engiyishoyo uzama ukumelana nayo, uphikisane nayo. Kodwa ububona ukuthi uvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami. Lokho kuzokunika injabulo yaphakade. Usale kahle Nkosazana. Ngiyathemba ukuthi okufanele uyokubona ngingasekho eduze kwakho. Akuvamisileke nokho ukuthi umuntu abone into emlungele isasemehlweni akhe. Kodwa kuvamise ukuthi uyibone seyibuqamama nawe ukuthi cha, leya nto leya ibikufanele. Nkosazana. Hambe kahle Ndumiso ngokwakho. Hawe. Kodwa bengenzani? Wahamba ngempela. Mina bengaqondile ukuthi angahamba. Bengifuna ukuthi aqinise amagama nje bese ngiyavuma ngimqondo. Mhlawumbe ngeke aphinde abuye. Sengishela isikhathi eside ngilokhu ngingavumi. Ngizoyenza njani? Ngingaqondanga ngimxosha mina. Njengamanje nje ngeke asakholelwa yimina, ngingasezi ukuzongishela, sengimqhapheze kakhulu. Uzobuya Sithembiso sakho. Uzobuya futhi ngiyakuthembisa ukuthi uzobuya. Uma engakwenzi lokho kuzomela ukuthi umnikeze impawu zokuthi angaqhubeka futhi abuye azokushela. Mhlawumbe usengizonda nje manje. Ungacabangi kanjalo. Uzobuya ngiyafuna. Futhi uma engabuyi kuzomela wenze impawu zokuthi azabone ukuthi uzomqoma. Ake ngibuze-ke noZipho, ugcina ungangitshela uzokwenza njani ngalo mdlombo wesaka lakho manje uma usuqoma uNdumiso? Angazi mama, angazi ngempela. Kodwa ngikwaziyo mina ukuthi la khona uthando ngendlela ikhona bese sobona siyigcinisa lapha indaba yakho. Polisi ukuthi ngilokhu ngishonisele ngalena ukhuluma nami nala ngithanda.
Empeleni uthando lwakho lwakheka ngesikhathi uqala ukukhuluma nami. Ngachazwa indlela owawukhuluma ngayo nami. Ukhetha amagama uma ukhuluma nami. Kanti futhi ngiyalibona-ke nothando emehlweni akho lolo khuluma ngalo. Ngithathe isinqumo sokuthi mina nawe sibe yithandana. Usungangibiza ngesithando sakho. Ngiphinde ngikubongeleke nokuthi uzuza inhliziyo yami. Awusukani madoda. Ngiyabonga. Ngiyandamkhonto. Wazayithokozisa inhliziyo yami. Ngiyabonga. Engingakusho nje kuwena, ngeke uzuyisole ngesinqumo sakho sanamuhla. Ngiyacela sena senhliziyo yami. Ungangiphoxi. Khulileka kamacimane. Ngeke ngize ngikuphoxe. Awubakithi isithando sami. Awusondela phela ngikubambe ngesibhamu sonwabo. Awusondela phela dala. Dumiso! Hayibo. Yini? Kwenza njani? Ngathi khona ngimemezana. Hayi. Asiyeke. Awuthi isibhamu sonwabo. Dumiso! Uyaphupha nje mina wenze njani? Awukusubhudazela wenze njani? Hey bafu. Angiphoxekanga nje ngiyobona uNozipho emini. Ugcine sesangihambe. Lapha akasibeki kwazizathu esenza ukuthi mina naye singakwazi ukuthandana. Ngoba ngilele nje la, ngiphupha uyangiqoma. Ngiphaphamiswa uwe njengamanje sengizombamba ngesibhamu sonwabo umnewethu. Hayi, engingakusho nje wona bafu, amaphupha manje asuke ebika into engahle yenzeke esikhathini esizayo. Wena-ke nje ungalilahli ithawulo, namhlanje ungahamba uyizama nje ukuyibona le ngane ubone ukuthi izothini. Hayi, ngoba baba. Mawukhuluma kanjalo ngathi uyalibuyisa-ke ithemba kumina njengamanje. Ngoba abeseqala ungilahlekela amathemba ukubona lesiphalaphala phela sesiyintombi yami. Yazi phela ngovusa lapha ngokumama bethi asiyela emasimini somfunela umuthi. Khona umuthi afuna sombela wona lapha. Kodwa wena ungabuya kule ngane-ke mina ngizoya ngedwa ehlathini. Hayi, mawusho kanjalo akusiyo inkinga nakho lokho. Angihambe ngiyobheka le ngane ukuthi ngiyayithola yini. Hayi, aqala phela. Hawu Ndumiso. Hawu, bakithi. Ngaze ngajabula ukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi. Thatha isinqumo sokuthi ngikwenze ube yisithando sakho. Nami ngibe yisithando sakho. Kwenza njani manje? Uzalana. Manje, ushayisana intombi yami. Ngiyakutshela ukuthi intombi yami phinde ngibone eduze kwakho yezwa. Yoqoma qatha phana ngishate. Ulale intombi yami. Wena, semhlanje ngomchazela kahle. Usengidoda kakhulu manje. Ndumiso. Ndumiso. Angilimaza. Ndumiso. Ngihlahla ndoda ngoba usenedoda ekuluka ekhanda wena. Ukhulumisa ungazi siswami. Ish. Lo muntu enginaye la ngithumbile ngicela. Angazi ukuthi nasekhaya ngizoya nini sekuphela iviki ngiyelana. Angisaqondile mina uthini manje. Ngoba phela umuntu ongilande kude kabi ukuthi ngikuqhini. Shothi ukhombisa ukuthi uyakuthanda. Ayifiki vele kanjalo kwabanye abantu ngiyazi. Kodwa awuthi ngithathe isikhathi ngikuchazele. Vale, você vai ter que usar um pouco. Alungivulele imali ngithanda ukugoqela. Isithembiso ngalokho angithi? Yebo. Lalela ke siswana.
into eyenzeke la awuyazi. Uma nje ngike ngezwe udabela lengane yakhe encane. Sewubuhle manje yabona. Hayi lento kuyiyona. Hawu, awusamoyizela nomoyizela nje. Awubuki umuhle kanjani? Ngize ngakulandela umuntu le ukuthi ezokwenza ikhanda la. Okutshela isithubaleke kangakanani. Mandla. Kanti uzozongidedele nini ngempela ngekhaya? Sekuphele iviki ungigqomela endlini. Useswami yena uthi ngikuphi? Ukhala ngeviki. Oh, into encane kabi leyo. Uyabona wena kusengakuthatha ngisho inyanga ezimbili ukuthi uyekile. Inyanga ezimbili? Ya ezimbili. Mandla ngiyakucela. Iviki selanele manje. Kanti wena udeli yini? Ngidela uba njani? Ufuna ukuthi sengidedelele usabe uyopepenyana lo mfana wakho lo? Mandla ngiyakuthembisa. Angeke ngize ngiyenze le nto uthi ngizoyenza. Uyenze. Uyabona kwayena lo mfana wakho lo. Ukhulu kuzawukena. Ngiyakuthembisa. Kanti uNdumiso wakwenzani? Yini akwenza yona uNdumiso ngempela? Wangenzani? Wangenzani kuba njani? Ingani nganibona lapha ehlathini igongoshelele. Nibambe ngezandla. Akusiko umqoma lo? Akusikona. Akusiko. Akusikona. Kuyini? Nangenza isilima nina. Ngenza isilima. Ingakho ngithi awuyindawo. Awuyindawo yezwa. Uzohlala la uzowusho mina uhamba nini? Manje umqomile uNdumiso uzoshintshana ngihleli la endlini. Ingakho ngizombulala. Ngizombulala. Uzoboshwa nje uyazi uma uzombulala. Bese mina ngisala nobani ngisithando sami sisiboshiwe. Ufuna ngiye kubo vele labafana ngithi. Yazi uqinisile. Uyabona manje usuyaqala ukukhuluma into enengqondo. Ngiyakuthanda yazi. Ukuze ubone ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngize kahle ngaqashilana nazi impahla ezinhle. Njengesipho. Umhlezi uhlanzekile umuhle. Uthe nje umphuqe ngento eyodwa ke. Sewenza izinto zakho. Kanti ayikuthi ngekhaya. Ekhaya? Bengiqinisile ukuthi ngasuhlala inyanga ezimbili la. Ngaze ngajabula ukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi. Thatha isinqumo sokuthi ngikwenze ube yisithando sakho. Nami ngibe yisithando sakho. Wenza njani manje? Uzalana. Wena, ushayisana into yami. Ngiyakutshela ukuthi into yami le phinde ngibone eduze kwakho yezwa. Yokuqoma qatha bona ngishade. Ulale mfana yezwa. Wena, samshaka ngomchazela kahle. Musengidoda ngimanje. Ndumiso. Ndumiso. Ngilimaza. Yabona ke njengamanje ngisazi kwenzakalani. Le ngane yathi yangiqoma kwafika lokho kuyindoda yawo nekhanda elixabayo. Kwayithatha. Sengiyayibheka nasemfulini angisayithola ukuyithola. Angisazi nje kwenzakalani. Kodwa phela intombi yami leya iyogcina kimi. Noma kanjani. Okumele ngikwenze njengamanje ngizohamba ngiyoyikhipha kubo.
ngazi ukuthi kwenzakalani. Sawubona tata. Yebo, njani Ntomasi? Ngiyaphila ngingazokwenza. Usephila nasi? Hayi, kuhle makuphileka tata. Empeleni angiqondile ukuzocwanela noma ukuzodela imibuzo la ekhaya. Ngize lapha nje ngizocela ukubonana ubuso nobuso nomuzika. Angimazi yazi. Useneviki engalali la ekhaya engekho nje. Kodwa-ke belokhu ngithi uzobuya. Kodwa bengicabanga ukuthi usendodeni yakho uMandla. Kwakubi ukuzwa lokho dadewethu. Ngenxa yesimo esenzeka noma ngendlela okwenzeka ngakhona izinto ngicela ukuba nayo uNozipho. Akubanga kuhle neze. Akubanga kuhle. Hayibo, kanti kwenzakalani Ntomasi? Thembani dadewethu. Kunzima. Ngiyacabanga ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi kuNozipho bengibeka amagama amabili amathathu okucela uthando phela. Ngiyakwazi lokho. Ngigcina ukumbona. Kwakuyilanga kwakumele angiqome ngalo. Kodwa akaligwinyanga ke lokuthi uyavuma ukuthi ngibe isithanda sakhe. Vumbu waqhamuka uMandla wamthatha. Hayibo. Wamthatha ngendluzula kwaba ukuthi angisakwazi nokuthi ngixhumane naye. Mina bengitshela ukuthi ukhona ke la. Mawuthi nawe akekho ke la. Uyangidida ngempela. Lo mfana ngiyamazi unekhanda exapha kabi ngeke Ntomasi. Mhlawumbe useyibulele nje ingane yakwethu. Ma, Ntomasi, uzomela kube khona esikwenzayo ngeke. Yehlisa umoya Thembani dadewethu. Mina ngiyakholelwa ekutheni ngeke azambulala. Uyintombi yakhe phela. Bayathandana ngithi. Sengithuswa ngithi nangendlela ahamba ngayo. Kube wahamba kahle ngabe ngiyakuzwa. Thembani dadewethu. Engikucabangayo mina ukuthi ngivele ngiyomlanda. Ukuthi ngivele ngiyomlanda dadewethu. Hayibo Ntomasi, lo mfana unekhanda eliqine kabi ngeke liyaxapha ikhanda lo yamuntu. Awukwazi ukuya lapha. Thembani. Mina ngangena ngishela ngabini lomlilo. Ngenxa kaNozipho. Ngiyamthanda uNozipho. Ntomasi, ngicela kube khona uzohamba naye ngicela ukwazi ukuhamba wedwa. Kanti ke ngicabanga ukuthi nginalo icebo. Engingakusho nje. Cela ukuthi ngiphuthume ngingaze ngisindwe zinyawo. Kulungile, uhambe kahle. Oh, wazi wami. Awubuke nje impahla engikuthengele ezokufanele kanje. Hawu. Ngiyakunqoma, ngikhulumisa kahle, uyangihlinela. Awukutshengisi phela ukubonga wena. Hawu. Awusukume nje uthi ukujika jika la ngikubona. Wena, hey, ngithe sukuma. Lalela-ke. Asingenzekani izinto ey'bhedakezo. Ngizosenza ukuthi sigcine sesicasukile. Sondela. Sondela. Wenzani? Sondela. Hey.
Usiyangixolela mfowethu. Ukusebenzisa isibhamu sakhe. Ungasasicelanga kuyena. uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu nothando. Baba ngibeka umntwana wakho uNozipho. Ngiyamcelela uNkulunkulu nomusa, ucela umvikele lapha ekhona. Uvikele noNdumiso lapha ngoba ethi uyomlanda uma uphi isibindi. Ngiyacela uNkulunkulu wami, ngiyacela ngoba ngisamdinga lo muntu. Ngiyacela uNkulunkulu encela, cela ungangilahli. Osemoshile ezweni lakho wathi ngeke uvume unyawo lomntwana wakho ushelele. Ngiyacela Jehova ngicela umvikele. Egama lenkosi uJesu. Amen. Khona ungijabulise kahle noma nje bengasathembi lutho sendini encane yabo iphathe kahle. Ngilale wena. Umanje uzokubunakaza. Lozi, ngithembe. Ngiyasaba. Okay. Basi. Ngicabanga ukuthi usedlulile. Singajika sibuyele emuva. Ngicela ukuthi sihlale kancane singathi ukuphumula ngikhathele. Okay, kunenkinga. Ungaphumula.
Nozipho. Asikho isidingo sokuthi ubonge. Kwamina nje bekubuhlungu. Ngilala ngazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Nakhona bengitshela ukuthi mina usekhaya ke. Ngithole namhlanje ukuthi lo mfana lokho eqhumeke endlini yakhe. Engayilindele yonke lento eyenzekile. Ukuthi usungaze udele impilo yakho udelela mina. Akuvele ngokusobala kumina ukuthi ukuqondile konke lokho obukusho ukuthi uyangithanda. Nozipho. Awutshele mina. Sonke lesikhathi lo mfana eqhumile. Bekwenzakalani lapha? Ngiyakholwa ufuna ukwazi. Tshela mina Nozipho. Abenginikeza ukudla okunganginelisi futhi nakho. Zonke izinto ngicabanga ezibhlungu enkulu kakhulu ke. Bengisigqila socansi mina laphayana. Engena khona nokubaleka ke. Ngoba njalo bengithi mangithe ngikhuluma indaba yekhaya. Avela ngikhombe ngesibhamu ngithembisa ukungibulala. Nozipho. Kahlahle lo mfana uyinja. Ukufa nje kumfanele. Yabona mina engizodibana naye khona. Ngiyombamba ngalezi zami izandla, ngimnquma uqhoqhoqho umfana wami. Bengicela ukuthi wehlise umoya. Ukuthi usungitholile lokho kwanele ngempela. Angidingi igazi lizophuma ngegama lami. Ngiyakucela. Makusho wena. Usiyosindela wena. Sondela lana dale. Malinge. Ungalinge nje ucanga usiqoshe isibhamu. Bengicabanga ukuthi ngizobaleka izifike phi. Kunjani makunje? Thandani nini? Manje siyacela. Usidedele semakhaya siyacela, siyacela. Mandla mfowethu, cela ukuthi usidedele. Sihambise emakhaya yonke lento yenzeka la kuzobe ngathi yenzakalanga. Ngesisho ukuthi ngiyacela mfowethu, Ngesiyembe semaphoyiseni. Ngeke sikubophise yonke lento lezobe ngathi yenzakalanga siyacela. Umdedele. Into yokuqala. Wena ungenela ekhaya uphethe isikhathi. 2 wazothatha intombi yami. Akusikho ungiqhaphaza lokho. Ebengekabulele muntu. Thulona. Dala. Yabona into yeni le? Ingiphathisa ngekhanda. Ngiyabuya sawubhema. Mangibuye nje. Eso silamlela. Ngathi ufuna ukubonisa okungenani. Akasebangi ngifuna uthembani senze njani. Yebo. Cela ukuthi ungaqaqe. Ngizokwazi ukuthi ngiqaqe bese siyaphuma. Usukhama kumandla. Ngiyacela. Asingavele sife nje sibukelele kanjalo sifa nje. Qaqa la.
Tulisana. Azi. Yebo. Yebo. Hayibo. Khona bani? Yebo. Hayibo, Nozipho phela lo. Nozipho. Hawu uNkulunkulu wami. Hayibo. Kuyangakala ke phela. Ngithi ngihambe ngeke. Inza. Yo, stay. Yamqaqa la, Yabona ngisho ukudampile. Ngizoqala ngawe ngidubule wena. Kuze ngithathe ibona sengitshela, yeso. Hawu, uyakufana. Cishe lapho unyuka, ne? Ngicela mfisa. Ngibenzani? Ngiyacela manje. Thandaza. Ngicela umoya. Ba ukuthi awukahle mfethu yini manje mfethu. Kanjani kulo sikhulele phansi kanjani bona noma sibenza abantwana wenzeni Sanibonani ababukeli, igama uBongeka Mwakandwandwe, ngihlala eNewcastle eMadadeni section 4. Ngi-actor kwi-Iyopha Inhliziyo as i-main character ewuNozipho. As uNozipho ku-part 1 bengidlala ngishelwa. Okay, ngishelwa. Ngathatheka ngendlela yokuthi Nkosi yami. Okay. Kwadlalwa kwabamnandi ke ngingenankinga. Yaphetha ngokuthi kuqhamuka isoka lami, Nkosi yami. Tsotsolaithi. Okay, kuqhamuka uMandla isoka lami. Wazamazama ukuthusa-ke lo mfana ongishelayo. It was hard but I'm here. Okay, bangishela ababukeli ke bathi bafuna part 2, so sawenza ke njengoba denubuka. Akuphethanga kahle cause ngigcine kodwa kusenandaba ke. Guys, nisazokuthola okunye, angeke kuze kugcine nge-Iyopha Inhliziyo. Ngiyabonga. Sanibonani babuyele emakhaya, igama lami ngihloniphile Celekhulu uMangoma kwaBazini. Ngidlala iphathi kaThembani sisikanozipha kuYopha Inhliziyo. Emnandi kakhulu, sisebenzile from part 1. Kwakumnandi, sashiswa ilanga. Kwakumnandi kakhulu. Ababukeli basebecela part 2. Sesiwenzile ke bekumnandi nakhona. Sigijima kunje sihlatshwa ngameva. Sigeje inhlamvu ngapha nangapha. Bekumnandi kakhulu, ngi-enjoyile nje kakhulu. Character kaThembani ngiyayithanda. uThembani nje umuntu oyihlalela ekhaya, ongenandoda, njengosisi wakho banga ngapha nangapha.
Kodwa ngithi ngi-enjoyile kakhulu ukusebenza phakathi. Sanibonani baba emakhaya. Ayi. Usiyanda kwakho manje. Abaningi phathana bamazinto dayacela bazwile nje. Abantu bekhuluma ukuthi le nto dayacela beqhamuza izolanda abantu becela kuba. Hayi mina ngidlala i-character amandla. Indoda yami ngafaka kuyona. Kuthe part 2 ngisho nje ukuthi le character ibi-challenge kakhulu. Ngoba kufanele ube umuntu ngisuye kungenye into. Kodwa-ke ngoba ngithe ngiyawufuna usukhona-ke yiwo lo sengiyokudlalela bafowethu. Kule character le engifunde kuyona mina amandla ukuthi kubalulekile ukuthi isimo ungasiphoqi abantu abadala bethandane ohlezi bethandana uthanda kanqobo kodwa-ke hhayi la kusekhona ngoba izoshintsha shap. Sanibonani nginibingelele umnako kanhle khona kule video. Ngibingelela mina-ke uNdumiso engwabaqabi ngiyathemba niyangazi. Njengamanje-ke ngiyacabanga ukuthi uqeda kubukela ifilimu yethu okuwu-part 2 wayo laphaya ifilimu esho nje kamnandi ithi iyopha inhliziyo ngoba inhliziyo enothando iyohlezi yopha. Khona-ke kusebenzekile afani. Sokhumbula lapha ukuthi sikudedelile u-part 1. U-part 1 wawunesoka kakhulu. Ngibeka amabili amathathu ngiqhumisa ufosi nentombi ezidideke. Kwakushubeke ngempela-ke laphana-ke ngabona nami ukuthi hhayi ziyakhala sasebenza. Sathi masiyidedela ividiyo abantu bayilangazelela kakhulu bayithakasela. Okuyila sithole khona ama-comment amaningi ecela ukuthi masenze u-part 2. So u-part 2 okuyiwona lowo bubukele njengamanje saphuma nawo ku-part 2 singazi-ke ukuthi nizowuzwa kanjani kodwa thina ngesingathi si-enjoyile ukusebenza kuwona futhi ngiyathemba nizowulangazelela niphinde niwu-enjoye. So engingakusho mina njengamanje noma engingacela ukuthi nihlale nilindile nje kuningizayo ukuthi upresse u-subscribe lapho njengamanje uvule nebheli ukuze abaka-YouTube ohlezi bekwazisa njalo uma sifaka ividiyo entsha. So nje engikusho kini ngithi kusazoba mnandi sindawonye nazo. Ngibona ngabana ngizibhekela bakhile. Ihlala bashisa ukuthi kwaloko iphathi bekidlala kuyiyopha inhliziyo ngale phasi ngokuqinga ukuthi